Ababukela emakhaya dokotela wento Mgibe'wensizwa siyabonga kakhulu ngoba bese seGoli sifike sasebenza umsebenzi omkhulu kakhulu bantu baseSoweto siyabonga kade sisemfulo siyabonga konke nje okwenzeke khona sengikhona ke esigodlweni ekhaya kwaNtombela ongidingayo akafone ukuzona lezi namba ayibona escreenini sakhe ngikhona kwaNtombela Syahlola Siyelapha la ekhaya sisahlola ngempela hayi labantu abathi mabehlola athi wena uthi umuntu omdala unjalo unekhanda noma unesisu cha la ekhaya sisahlola ikwaMgibe'wensizwa la sisahlola impela sihlole sikhiphe nekhambi ukuthi uzawusinda kanjani bese sikwazi ukuthathela lapho sikwazi ukukusebenza. Uyakwazi ukuposela izinto noma use-Cape Town noma uphesheya kwezilwandle uyakwazi ukuposela izinto zakho ukwazi ukuthola izinto zakho ngithinte konke kuyenzeka kwaMgibe'wensizwa ngiyabonga.